Kushaqeke wonke umuntu umphakathi nothisha ngofa komfundi wasesihlahla seNkosi High School emva kwempi kubika ukuthi isuke emakhaya ngempelasonto endaweni yakwaMusi kuWard 14 phansi kwekhansela uMbatha. Le mpi kungeyona eyokuqala yenzeka kulesi sikole kuthiwa sekukaningi kulabafundi nangesikhali belimazana unyaka nonyaka. Kuthiwa kwesinye isikhathi kuliwe kulesi sikole kuze kuphoqa ukuthi kumiswe ukufunda nokufundisa ngenxa yempi yabafundi. Umfundi oshona-ke kulesi sigameko noma odlule emhlabeni kulesi sigameko wakaZondi khona-ke endaweni yakwaMusi. Ngokusho-ke kothisha lento kuthiwa-ke iqubuka eklasini lapho kube khona ukungqubuzana kwabafundi kwabekela omunye esedonsa umese wamgwaza egcekeni lesi sikole. Emva kube semgwazile kuthiwa kube seyabaleka bamlandela abanye abafundi bamshaya kabi-ke ngoba-ke ugcine sethathwa i-ambulance. Umufi kugwaza inxeba elijulile nokwenze waphelelwa ngamandla wabeke sewela khona-ke egcekeni lesi sikole. Emva kokuba sekwenzeke lesi sigameko somlomo womkhandlu waNongoma babongele Sithole ubeke senikela khona esikoleni kuyohlangana nabazali nothisha eyoduduza. Ubeke seshiya amazwi obumbano kulomphakathi ngoba-ke awuhlangane ube yimbumba ulwa nalesi sihlava sokulwa njalo kwabafundi ngoba-ke lento ingaze idale impi-ke yesigodi. Ukhansela uMbatha ophethe-ke iwadi naye ukhulume-ke nomphakathi ngokuba-ke ulinda amaphoyisa ukuthi-ke noma-ke athi kwenzekeni ukusuka-ke manje kuya phambili.